Ngiyanibingelela balandeli bakwamhlaba traditional healers. Kukhona into impilo engifundise yona kulezi khathi ngiqhubeka nempilo ngiphila nomsebenzi wami. Impilo engifundisa ukuthi ebantwini ophila nabo, 1, ungavumeli noma ubani umuntu akhulume phezulu empilo yakho. 2, ungavumeli noma ubani akhulume engqondweni yakho. That is number 1. Number 2, kunabantu empilweni ekufuneka ubafake enhlizweni yakho. Kunabantu edinga ungabafake enhlizweni yakho ubabeke kuphela engqondweni. Ungabakhohlwa ukuthi bakhona ngoba uzobuye ubadinde ngesinye isikhathi. Kodwa khetha hlungu ukuthi ubani umuntu omfaka enhlizweni yakho. Umuntu omfaka enhlizweni yakho abantu bomndeni, umuntu omthandayo kuphela, nabantu benhliziyo yakho ngezenzo abazenzile empilweni yakho obasizile babuya ba-appreciate, babuya bakulekelela ey'ntweni nawe zenzayo, bakukhuphula nawe bakulekelela nawe uye phezulu. Ngoba sisiza abantu bajike banga-appreciate. Lowo muntu ungamlahli, mbeke engqondweni kodwa ungamfaki enhlizweni. Kodwa umuntu wenhliziyo yakho ufika la ekutheni kunabantu benhliziyo, kunabantu bengqondo obakhumbulayo bacabanga. Understand lento. Abanye abantu usengqondweni zabo kuphela ngoba bakucabanga bebenenkinga kodwa awukho enhlizweni. Umuntu osenhlizweni yakhe uma wehlelo ubuhlungu naye uzobuhlungu kwenhliziyo yakhe. Kodwa umuntu osengqondweni yakhe uma kukhona into ekwehlelayo kanandaba nawe, but uzokukhumbula mhla kunenkinga emehlelayo bedinga usizo lwakho. So understand that. Okubalekile ungavumi umuntu wenhliziyo yakho noma umuntu owumuntu wenhliziyo yakhe wena kube nezenzo ezokwenza ukuthi azi umuntu akukhiphe enhlizweni. Ngoba abantu abanjengathi nje thina ama-psychologist, thina esibantu abaphila kanje, siyakukhipha enhlizweni sikubeke engqondweni. Ubone ngilongo confirm nje ngikuthinta ngiyakukhumbula but sengakukhipha enhlizweni usengqondweni. Zibuze abantu nophila nabo ukuthi usenhlizweni zabo noma usengqondweni zabo. Okuzokwenza ube senhlizweni yomuntu izenzo nawe ozenzayo kuyena. Okuzodala uhlale engqondweni indlela nawe omtreata ngayo nendlela owenza ngayo, obambisene ngayo empilweni. Ukubambisana empilweni kwenza ukuthi omunye umuntu ugcine umfaka enhlizweni. Ungasheshi ukufaka umuntu enhlizweni yakho, mbeke nje engqondweni uze ube nesiqiniseko sokuthi kufanele ungene enhlizweni ngoba wamfaka enhlizweni yakho uzokulimaza. Angitshele nalokho abafundisi bamabandla bamasonto. I've been a pastor for quite a long period of time. Ungabolifaka ibandla enhlizweni, ibandla libeke emqondweni. Ngoba wathatha ibandla walifaka enhlizweni, uzophuka inhliziyo, ulimale kuze kulimale nezidingo zomndeni wakho. Akubo umndeni wakho nabantu ababalekile empilweni yakho abasenhlizweni yakho. Ibandla ne-team osebenza nawo noma odlala nawo noma abasebenzi babeke engqondweni. Fana nomsebenzi owenzayo usuthwala ekhanda ufaka enhlizweni, ubeke la emqondweni, ube sengqondweni yakho ukuze wenze kahle emsebenzini. Kodwa ungawufaki enhlizweni. Inhliziyo is very sensitive. Inhliziyo yabantu ababalekile abaspecial. So musukuthatha enye into uyifake endaweni yenhliziyo, uzothola umndeni wakho ungasanakekeleki. Uzothola isithando sakho singasajabuliseki. Uzothola sekunezinto ozenza kodwa ongathandi uzenza ezingekho emphefumulweni wakho nasenhlizweni yakho ngenxa yokuthini na ubhizi ubhekelele manje into eseceleni organization noma group. Organization can change anywhere. Organization ingaphela noma inini musu uyifaka endaweni yomndeni. Umndeni awupheli, umuntu wakho omthandayo akaphuma enhlizweni yakho unless ebone wazwa ukukhuphulele engqondweni. Understand wami umuntu ufana ngihlale ngimcabangela, ngimlekelela, ngimsiza. Zibheke umuntu wesifazane mhlawumbe usengqondweni nje manje umuntu wesilisa ukucabanga kuphela makunenkinga, mhlawumbe awusekho enhlizweni. Lokho kudalwa wena. Nawe wena umuntu wesilisa kuyenzeka umphathe kabi umuntu wesifazane aza kubeka engqondweni kodwa akukhiphe enhlizweni. Zibuze usuku namhlanje ukuthi ukuphi nendawo, usengqondweni noma usenhlizweni yabantu ophila nabo. God bless you. uNkulunkulu anibusise. Si happy nje ngithokozile kwamhlaba.